Hey, ngithintwa umntwana nje omncane. Uthi lo mntwana, mfana wendaba enkulu nginikezwe i-assignment esikoleni. Uthi kuthiwa senze i-research ukuthi siprove ukuthi uShemba kandizanga. We bafowethu, satshela ukuthi thina lo abhala lokho uyothethelela mhla kwayeka ukukhulunywa ngalolu daba. Njengoba iy'ngane zisakhuluma ngayo nje ey'koleni, kusho ukuthi intethelelo akuyitholi. Wandiza kanjani uShembe? Ngoba uShembe bathi wandiza phezu kwentaba yomhlangano, kodwa phezu kwentaba yomhlangano uShembe uya ngoJanuwari, kodwa uShembe wakhothama ngoMeyi. Ume futhi kubhaliwe esemkhayideni. Bathi uShembe wahamba unexpectedly emhlabeni, kodwa uShembe ubhalile ey'hlabelelweni zakhe, wathi inyama yami ikhathele, wathi izolala ethuneni, wathi umoya wami uzovuka wembatha inyama entsha, wathi kwaphakade bengizele nanini ngiyakuba khona. Imuphi lo Shemba bathi wandiza ngoba uBhombela wabhala, wakhuluma, wathi uBhombela isikhathi engiyongena ngaso elibeni nize nilobe isikhathi, nomphefumulo ohlukana ngaso nenyama nilobe isikhathi. Uthi lezo iy'khathi enengikhumbula ngazo nami ngiyobheka nginikhumbule. Imuphi kanti lo Shembe kuthiwa wandiza ngoba uShembe wadlula nasemazweni asegospel, edlula kwesamfundisi uKhubisa, la khona kwafika lehlabele u-218 esithi izani yamaZulu, ethi siyibonile inkosi yethu, ethi sivela kwelizayo, ethi siyibonile inkosi yethu, ethi imbali ngey'nhlobo zayo khanye kanje ngayo. Safika lapho leso sihlabelelo, kodwa wasethi ngiyacela ukuthi maseni, wathi elibeni lami nize ningawufaki ukhonkolo, wathi ngoba ngiyomila, wathi amafutha omzimba wami ayonge kuyonethi imvula ageleze. Uthi umuntu uyothi uyaphuza, kanti usephuza mina Shembe, alale sonta kwenye inkolo avuke esethi uphupha uShembe. Uthi uMnazaretha beyogcwala umhlaba. Imuphi lo Shembe kuthiwa wahamba unexpectedly kanti? Ngoba le ndlamhlathi kamayekisa, hayi kahle nwafethu, kodwa kwathi uyoyithola intethelelo mhla kwayeka ukukhulunywa ngale nto, njengoba kusakhula kushitha kakwayitholi intethelelo.